abantu besilisa mandulo babethathwa beyabeka kwezinye indawo ukuze bakwazi ukuperforma lama duties abasosisidoda bona. Did that cause umuntu wesilisa kube nzima ukuthi akhulume and express how they really feel? Masculinity le irokhuluma ngayo was characterized by shame ihlazo. Abo amadoda manjena are ashamed of themselves. Ashamed ukuthi unetotozo encane, ashamed ukuthi amantombazane awuglema wakuthandi, ashamed ukuthi imali awunayo, ashamed ukuthi ingubo ezibizwa ngegama elithile lomlungu awuyigqoko. Everything ukona ashamed ukuthi unomuzi omncane, ongemkhulu, ashamed ukuthi awukwazi ukuthi mase ufike einsizweni ezinye ozibuka njengezinga eliphezulu ukwazi ukuphisa nawe uthenga utshwala bamagama. So I precept here in modern thinking about masculinity ubudoda ngamanye amazwe is based on shame. So I guess nanu umbuzo ofanele ulandele lapho ukuthi how do I then build the identity engekho toxic, engekho built kuleyo shame? Ngiba kanjani indoda enganayo identity that's built on lokho wrong? Ngicela ukuqala lapho kunombuzo khona lapha ngifuna ukuya kuona. Ngicela ukuqala lapho baMndabe. Madoda, Ndoda, ungixolele baMndabe. Besihleba la. Siyalamana futhi mina ukuthi ngimubike mina ungathi sengimdala mina. BabuNdabe ukwazi inxeba. Bafuna ukwakhiwa labafana. Baze bakhulume kabi bathi nasafika abantu besifazane besekhona. Engathi abekho manje. Bengifuna ungayishiya imfundo. Ibe nomthelelo omubi kabi ukuba inhlamvu. Senze njani ngoba uma ngingaphosisi babuNdabe mina ngu-spokesperson wamadoda la eKZN sisungulele yonto ki-Men's Forum. Uchampion wayo umeya. Noma ngabe imuphi umeya ngoba ngeke ngithi mina kubaholi bethu ababhilonga enhlanganweni yabo babhilonga kubantu ababathumile. Mhlawumbe uma singashintsha leyo nto la siyamadoda ngoba singakhuluma sifike la sithanda khona uma bengasebenzi laba bantu baBandabe simosha isikhathi. Indoda ilinyazwa yiloko ngoba phela manje sagqilazwa la. Yonke into ibheke emalini kanti iqala yonke into ibibheke ensimini nasemfuyweni. Imfuyo esinayo thina la seyisiphathelwa abanye abantu. Umhlaba esinawo thina la siwuphathelwa abanye abantu. Mina ngizocela sibambisane kuwena babuNdabe nabefundisi. Yini ezokwenza ukuthi la madoda abuyelwe isithunzi sawo ngoba lokho okuchaza manje konakele kakhulu. Kwathina la bengixoxa la nabafowethu ngithi ubobheka indlela ebekwe ngayo imali kubantu abamnyama. Akekho umlungu oyinkabi. Alikho indiye liyinkabi. But umuntu omnyama oyinkabi. And sesidume kabi ke thina la eKZN uma ufuna inkabi eshaya ikhanda hambe eKZN. Okungelona iqiniso uma sesikhuluma kahle babuNdabe ngoba indlela esihlukaniswe ngayo la. Wena ngiyathemba uzalelwanga la eThekwini njenganami. But yini into ekulethe la eThekwini amathuba omsebenzi. I-development ayikho la sihlala khona. Gcwele abantu baseshowe la. Bengizwa nje abayibena ukubulongo benkomo la ukuthi waseshowe impela. But i-problem la ikhona enkomeni zikababa wakhe kwantshontshelwa zona. Zankanye ezinye indawo kwathiwa la kuzokwakhiwa ukuthi la kuzokwakhiwa ukuthi. Isisombululo thina sethu ngoba manje ngathi kuqala iplatform yamadoda babuNdabe. Yini esilwelayo manje ukuthi sithole iplatform yethu yokuthi sibuyelwe isithunzi. Ngeke sibuyelwe isithunzi ngokuba nemali. Ngokwami mina ngazi ukuthi isithunzi sethu sobuya ngokuthi sibe nothando. Yini esifuna ukuyisungula thina la njengamadoda ezokwazi ukusenza ukuthi sisimame singabukwa njengabantu abadicilela impilo zabantu besifazane phansi. Ngoba siya kuleyo babuNdabe ungathuka umhlolo ukuthi labaningi abantu abarepiwe la bayasaba ukuyovula amacala erape abafazi. Ngiyabonga. baMndabe. Ngiyavumelana nobaba. Uqinisile kakhulu mekhuluma ngokuthi mhlawumbe into ekufanele sike sijule kakhulu kona ama social economical challenges. But into engeke ngisabe kwesinye isikhathi uma ufaka imali phambi komuntu olimele
imali omnikeza yona iya emgodini nasesilondeni sakhe sokulimala. Already premise yethu imbi kabe emakhaya ngoba ihamba kanje. Uyithola ukuthi unomfana ozama esikoleni afundaza afika gogota dlule impela bese kuthi ifamily yonke ingabi senza lutho ibheka ukuthi nangu umuntu ozokwenza njani ozosinyantula sonke osizini. Leyonto ibisi ikhoza ukuthi abe nesilonde engisibiza ukuthi death wound. Fana akhe enza izinto eziningi anti bakhe baze bathi ungakhohlwa ke mntanami nje bususakhela umuzi sekufanele ushadise uma wakho ashadanga. Ungagcini lapho ubuyuhlehle futhi umkhulu wakho wafika la eshiya umama cala ubalande babuyisele konke lokho create another pressure. So of late now sekhona ngisho what I call a spiritual pressure that has been generated by the postmodern generation. Ngicela ukuvula for imibuzo bafowethu. Ubamndabe ukhona la as a psychologist, as umuntu mesinezinto mesinembuzo ehlangene ne-mental health, ehlangene nokungabi okay emoyeni nasenhlizweni. Ngicabanga ukuthi kubalekile ukuthi mekhona imibuzo efana njengaleyo ngilivule inkundla ukuthi ibuzeke. Ngicela ukubuza mekhona umuntu onombuzo si address direct kuyena futhi ubamndabe njengamanje. Engifisa ukwazi noma engifisa clarity, is there a way to strike a balance? Because background yethu nala suka khona family wise njoba no baba mangethe kade sechaza, I think we cannot erase that. Mhlawumbe ngizobuyela kubaba uMthiyane nje abadesha ukuthi kule generation esikuyona kunabanye bethu who are ama graduates okuqala and they feel responsible to look after the siblings and the family. Is there a way we can try to strike a balance between having to take care of your family and obviously be a man enough to be able to be vocal or speak out? Yabo. Ngawuphendula. Go right ahead, Baba. Uma usazoqala wondle kini wakho umuzi ufundisa odadewenu wenze ne-medical aid kama wakho ngoba semdala uzakwazi ukuphila oganwa nini. Into ezokwenzeka azofika empilweni yakhe amantombazane ephume ngena amanye ahambe nezingane zakho. So by the time ushada at 40 ushada vele na usunesikweti sesibili kondlala ingane eziwu4 oyizale emantombazaneni engafani. So leyo it creates another further pressure. Intombazane ithi we lo mfana osondla kubo nje anginaso isikhathi sakhe kodwa kushiye nengane. Nowesibili afika athi efika 3 months usekhulelwe athi into ezoxaka sengiyabona ukuthi washiwa yini lo hambelana nosisi naye washela ukuthi usebhizi wondla kini. I think it's going to be difficult until we engage with revolution of changing how we see imindeni yethu. I don't want to use the word family. Kusafanele sibheke lento samadoda. Lento yokuzala kangaka izingane esigcina singazondlanga yini kangaka? Sisi achievani ngoba into si achieve i-mental health disorder usize ingane engenabo baba engenalo uthando lobaba engenayo imfudumalo yobaba. So what you'll notice mangethe ukuthi i-trauma angithi thina sonke nje basihlela sonke bonke akekho ongangiphikisa leminyango njengoba sonke sihlela sama trauma carriers ngoba you come from a traumatic generation. So into enzakalayo i-generational trauma si-experience ngama-60s noma ngekho esikhulu. From there nathi safika sababudedengu sayiqhubela ngaphambili. So you have got this vicious cycle of generational trauma. Izinto efanele ngabe seyinqotshiwe azinqobeki ngoba we get a lot of trauma responses einganeni zethu ekubangwe yithina. A quick example. Ingane yomfana imingenabo ukusondelana noyise ikhulibe uvobo ayiperform kahle esikoleni. Ingane engenabo ukudlala noma wayo bokuthintana ngomzimba bathandane bamfamfathane ngothando ivamisa ukuthi imisindalo iqonyo obani ogoga abadala kunayo iqamba amanga ithi ngithanda osisi abadala unama mother issues umfana nengazo zamantombazane ngoba ngeke mangethe ingane yakhe entombazane eno 16 17 isikwazi ukudlala ingoma kaDoppy Gray cover me. Uyithatha no angithi uthi sakubaba omdala ongangami yabo you could see the rain. So we are creating a vicious cycle. So if balancing a pig now, we need to stop and say it stops with us. Let's just figure out what is the second generation. Here comes the problem. Uzodinga emphakathini inhlaka nenhlangano ezistrong ezizovisita isiko zihlukanise phakathi komkhuba nesiko.
bese sibuyekeza ukunonophala komlando wethu izinto eziqinile zasisenza abantu igaba zokukhula komfana umufana ibhungu insizwa bese sibuyisa umelusi consciousness umelusi akena umfana obheka inkomo umuntu okwazi ukubheka ikhaya okwazi ukuzigada onobusoka isoka akena umuntu ohambe ebhabhabelela namantombazana kepha insizwa esokile eziqaphelayo enobunono ekwazi ukuphimisa amagama nohlonze newusize emndenini nasemphakathini. So if we restore that cultural thinking I think kuzoba khona umehluko omncane bese sifundisa ka abafana ukuthi musu kuhamba ubamba amantombazana wadonsa wabiza nangekhwela ufuna ukukhuluma nawo bese silungisa uma ekhaya ma ukuze umfana angahambe edonsa amantombazana fale umthinte ngesandla ukukhulume nawo umxhawole umange uhlale umtshela ukuthi uyamthanda uyobona umfana okwaneliseka ngeke ahambe jaha amantombazana emgaqweni.